Siyabonga baba wethu othandekayo. Siyabonga mbusi wababusi. Nangaso ke lesi sikhathi osabele sona. Bakhona abanye abasifisayo. uNkulunkulu wami bafisa nokuthi kube khona abakhulekayo around them. Thixo wethu namandla onke angiphathi kukuya endlini kaNkulunkulu ukuyokhuleka nokuyombiza. Usabelile ke lelithuba sesikhona mdala weinsuku in your presence. Wena ke Nkosi usho njalo. Bonke abakufunayo bayakufunyanwa nguwe. Futhi nabo bayokufumana. Siyabonga baba sewukhona kule ndawo. Uyakuthanda wena Nkosi kuba nabantwana bakho. And in your presence, my God, there is fullness of joy. Thixo wethu namandla wonke. And futhi you inhabit the praises of your saints. Namanje sewukhona thatha indawo yakho. Phakama ke wena Nkosi nciphe mina. Lilindeke izwi lakho thema ngikhuluma ngalo. Uyakulenza libe ngumlilo abalizwayo babe njengeinkuni. In the mighty name of Jesus, I silence every wicked talks. uNkulunkulu wami ngikhulula umoya ingcwele yedwa athatha indawo yakhe akhulume phakathi kwethu ngayo uKristu Jesu inkosi yethu lizwi. Amen. Hallelujah. Ngibabingelele bonke abangcwele kwelihle igama lenkosi ethu nguKristu Jesu. Singahlala phansi bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngithanda ukuhlonipha omano baba. Ngihlonipha leadership. Ngihlonipha abazalwane bonke, obaba bonke nomama nabasha bethu nabazalwane esiba nabo online. Ehene nasi ke nje isikhathi sewinter sesifikile. Labaningi bezositshena khona ukuthi hayi ngizoyithola nje inkonzo yomkhuleko khona la engutsheni. Kodwa it's my prayer ukuthi sikuqonde lokhu bazalwane. Uthena singakuyeki ukuhlangana. Singakuyeki. Abanye benze njalo base beculelwa imikhumbi yabo yokukholwa. It's not a good thing. Singakuyeki usho njalo. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu asingcono ngalutho nathi esikhona kodwa kube umusa kaNkulunkulu. Ngiyafisa nje sivule izwi likaNkulunkulu lapha kuLuke chapter 11 okunevesi engifisa libe yiprayer item yethu namhlanje nabantwana bakaNkulunkulu bonke endaweni abakuzona ke kube yiprayer item yethu njengebandla. uNkulunkulu ufisa ukuzwa njengoba besisho sihlabelela ulalela phendula imikhuleko. Ulindele ukuthi silethe konke, umethi konke usho ukuthi konke. Akukho afisa sisafare kanti asikushongo kuyena kanti yena ube ready to do it all for us. It's Luke chapter 11 la sofunda khona amavesi nje 11, 12 and 13. 11, 12 and 13. Ngicela ukulifunda mina ke bazalwane. Ngiyabona akekho osiphathele. Ulivulile baba. Oh, praise God. 11 to 13. Yes. Ngumuphi kini onguyise oyakuthi nxa indodana icela inhlanzi ayinike inyoka esikhundleni senhlanzi? Uma icela iqanda ayinike ufezela na? Ngakho ke uma nina eningababi nikwazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle kakhulu kangakanani uyihlo osezulwini uza kubapha abacela kuye umoya ongcwele. Amen. Hallelujah. Ngicela nceke usikhulekele. Baba busisa izwi lakho elithe lawela phakathi kwethu umoya ongcwele. Size moya ongcwele ukuba uvale izindlebe zethu silizwe ngendlebe kamoya lihlale ligxile kithi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Njengoba ngishilo ke bazalwane uverse 13 wethu. Uverse 13 uzoba yiprayer item yethu. Lonothe kakhulu kangakanani uyihlo wenu osezulwini
ukuba angebaphe bonke abacela kuye umoya ongcwele. Bese shilo ke ngenhla ukuthi uma ngabe abala emhlabeni bebabi benjalo, kodwa ingane zabo bayinika ofishi, ingane zabo bayinika amaqanda. Enye omunye umbhalo uthi bayinika nesinkwa. Abayiniki itshe esikhundleni sesinkwa, abayiniki ofezele esikhundleni samaqanda, abayiniki inyoka esikhundleni safishi. Kangakanani this God, righteous God, loving God, esimthandazayo, simbonile bazalwane ulungile, sithe sibabi wasiphatha ngesineke, wasenzela ukulunga. Ngithi ke bazalwane, it's our prayer item le namhlanje, ngoba in my spirit kukhona ukuthi ake simcele uNkulunkulu bazalwane asenzele naloku kamoya. Ingani siyamcela ngepoverty, ingani siyamcela ngalobugebengu obukhona, siyamcela ngezifo, siyamcela ngezidingo zethu zasemakhaya. Why not ngokukamoya? Hallelujah. How I wish ukuthi ngathi abantwana baNkulunkulu ngabe bayangizwa ukuthi ujabula kangakanani masicela okukamoya. Hayi ngoba engajabuli uma sicela okunye, ngoba nampa nabasemhlabeni bebabi bayajabula ukuthi awunanga umntanami. Uyabona mayecela nje icathulo uyajabula umzali uthi hawu umntanami uyazi ukuthi I care for him or her, ngizomthengela. Mayethule mhlambe nawe umzali uthi ukuthula uma engasho lutho noma usibona sesitshekile. Naye uyajabula uNkulunkulu uma sicela idingo zethu zaloku kuphila. Kodwa how much more masicela okukamoya, ngoba yena usuke ebona. Phela abazalwane wayekushilo ngoJoel ukuthi ngeinsuku zokugcina, ngeinsuku zokugcina ngiyakuthulula umoya wami phezu kwenyama yonke. Uma ke beyibona idrought abantwana bami ngiuNkulunkulu and say nothing about it, uma bezizwa bomile and say nothing about it, how do I feel? Kodwa bakhombe lokuyana nalokuya, bakhombe ingane edinga ukuthi bakhombe ingane edinga ukushintsha, bakhombe lokhu nalokhu nalokhu, and don't see ukuthi kukhona into ekufanele ishintshe nala endlini kaNkulunkulu, nala empilweni yami yokomoya. Uthi ke la ngoJoel ngalezi insuku zokugcina, ngoba bazalwane sikuzo njengamanje, uJesu semnyango. Insuku lezi konke okufakazile ukuthi useduzane, uyabuya uJesu bazalwane. Noma ngabe silibele ilokhu nalokhu, sinale ifiso nale ifiso, kodwa usemnyango uJesu uyabuya. Sengathi bekungebe khona lutho lizosilibazisa manje. Uthi ke ngoJoel ngalezi insuku zokugcina uzowuthulula umoya wakhe phezu kwenyama yonke, abesethi amadodana namadodakazi enu ayakuprofetha, athi abadala benu bayophupha amaphupho, athi insizwa ziyobona imbono. Abese ethi yebo, naphezu kweyinceku neyincekukazi zami ngiyakuthulula umoya wami, ziyakuprofetha. Akabonga uJesu. Sengathi lokhu bazalwane kumjabulisa kakhulu uNkulunkulu masikhalela, sikhulekela, sicela kakhulu kangakanani kuNkulunkulu wenu ukuthi angenenzele lokho enicelayo. Uma baba basemhlabeni benenzela, uma futhi naye nenzela izinto ezithile ezimaterial, kangakanani okukamoya. Bazalwane, it is the need of the time. We need Holy Spirit.
more than before. We need Holy Spirit. We need the power of the Holy Spirit more than ever. Kulezi insuku we can't stand without. Kulezi insuku we can't make it without. Ngisho noma uthi uyazazi ukuthi ukhona, uthi uyazazi, kodwa you go nowhere ngalawa wakho amandla. Kodwa uMoya Ngcwele strengthens you, give you, show you the way, counsel you. Uyena usizo lwethu. Ngiyathanda ke lapha eNzansi umesethi nezingceku ngoba lokhu kwenzeka ngempela. Umuzwa ukuthi kwenzekani ngosuku lwePentecost kuma-Acts 2 kwizenzo 2 ukuthi kwaba khona umdumo nokunyakaza okumangalisayo. Bazalwane, uNkulunkulu enza izwi lakhe nalapho. Phela uke wathi yena sengike ngawunyakazisa umhlaba. Usho njalo wathi sengike ngawunyakazisa umhlaba ngaleyo mihla. Uthi kodwa manje ngiza kunyakazisa amazulu nomhlaba. I am about to shake the heavens and the earth. I feel in my spirit ukuthi lokunyakazisa kwakhe lokho kwenzeka ngePentecost, God was shaking the earth. Ngoba kwakade kuthule nje futhi angiphathi ngoba kwakade kungemva kokufa kwenkosi uJesu. Kwakungemva nje abafundi becashile kuthule kuyi silence hour. Silence hour, silence time. Kodwa uNkulunkulu washake umhlaba uma ethulula uMoya Ngcwele ngalesiya sikhathi. Uma ufunda kwizenzo chapter 2 sukela verse 17 uya 18 usho njalo uthi I will shake. Uthi yena ngoPetro uthi lokho enikubonayo yiloko kwakushiwo uJoel. uNkulunkulu wenza izwi lesiprofeta elikhulume ngoJoel. Ake ngikusho lokhu bazalwane. Uyabona njengoba namhlanje zintathu kuMay 2025. Le prayer item esoyenza namhlanje. Siyosho nango-October, siyosho nango-December. Sithi we prayed for this thing. It's gonna happen bazalwane. Usho njalo kuPetro masekwenzeka. Uthi loku yiloku bemangela abantu ushake umhlaba. Kunyakaza uma ibalwa izizwe nje azazi lapho zisanganiswa yilento eyayenzeka lana inqwaba yezizwe. Ezayimangele ngalento eyayenzeka yilona ezwa kukhulunywa ngolimi lwakhe, yilona ezwa kukhulunywa ngolimi lwakhe kukhulunywa imfihlakalo zikaNkulunkulu. Bonke abantu umhlaba washake. Uthi ke once more I am about to shake. Hallelujah. Uyazi ke ngilithanda ke lapha kuma Hebrews chapter 12 malichazwa le phrase ethi once more. Uthi uma ethi yena once more usho ukuthi lokho kusazokwenzeka kukhulu kunalokuyana okwenzeka. Once more ngoba yena is going to remove all that is not supposed to be there. Phela bazalwane noma kwenzeka ngosuku lwePentecost kodwa abantu abaningi banento abaphila naye i-deception. Baphila namanga akhulunywa uSathane kuze kube manje ukuthi kwaleso sikhathi futhi kwagcina ngaleso sikhathi okwalabo. Kanti manje these last days are the days of the Holy Spirit. Uthi ke once more I'm about to shake not only the earth but the heavens and the earth. Esizokubona kungaphezulu kokwabonakala. God is going to refill the church as never before. Ngamandla kaMoya Ngcwele. Ngiyafisa ke bazalwane ungakufihli lokho. Ukuthi abanye baze bathi uma ukhuluma ngelimi maybe
uyalingisa, uyafake. Awufake. Hallelujah. Awufake. Into enayo ifuna wena uyifune lento. Ngiyamthanda mina uPaula lapha kuma 1 Corinthians 14. Uma sezogcizelela ukuthi zondelelani iphiwo zikamoya. Abantu abaningi izinto zikamoya babone ngathi zi-impossible noma basiduduza ngokuthi abafuni ukufake bona. Awufake. You ask God uma abantu basemhlabeni bemenzela umuntu wasemhlabeni umecela utho kangakanani ubaba osezulwini ukuthi angebenzela abantwana bakhe mabecela umoya ongcwele. Uma ke nawe ucela abazalwane sizokhuleka from this day. Noma ususekhaya do likewise. Nawe osekhaya do likewise. Let's pray for the operation and manifestation of the Holy Spirit which has never been seen before. Umethi once more usho ukuthi there's gonna be the removal of what was man-made. Okwakwenziwe ngabantu, okwakushiwo ngabantu. Khona izinto ezishiwo ngabantu ezenze zamcindezela umoya ongcwele. Kunabantu abangazi ukuthi they need to be filled by the Holy Spirit. Ngamanga akhulunyiwe, kodwa they are all going to be removed. Ngoba God wants to do something great once more. Hallelujah. Kuzokwenzeka bazalwane. I'm glad lokho engishoyo kuzokwenzeka. Uthi ke lana ulona uPaul. Umuntu ekhuleka ngomoya, ekhuleka ngezilimi, is edifying himself. Usiqinisa wena, uzakha wena, umukhuleka ngezilimi. Hallelujah. Kodwa oprofetayo wakhe ibandla. Kusho ukuthi le balance iyadingeka. Le prophecy is important to build the church. Ngizu Jude 20 ethi brethren, beloved, build up yourselves in your holy faith, praying in the Spirit. Umukhuleka ngomoya, you are building up yourself. You are building your holy faith because you are praying in the Spirit. Uyasho futhi uPaul athi ngoba asikwazi thina masikhulekele. Kodwa umoya uyazi ukuthi yini esidingayo. How important it is ukuthi bazalwane sikhuleke ngomoya. Azasho njalo futhi acacisa athi ngakho ke ngizokhuleka ngomoya, ngikhuleke nangengqondo futhi. Angizugcina ngokukhuleka nangengqondo futhi. Akumkhathaze mangigcina ngikhuleke ngengqondo kuphela ukuthi kodwa ngokwezwi likaNkulunkulu kufuneka ngikhuleke nangomoya. Ngoba mangikhuleka nangomoya, umoya kwazi engikudingayo. Hallelujah. How I wish. Kodwa ngiyazi kuyezwakala. Uyazi bazalwane uma usindiswa uyekuzwa ukuthi hayi kuphelele ngikutholile kwenele. Uyazi ukuthi all might go. Kodwa lokho engikutholile kuphelele uzwe ukuthi hayi. Hayi. Noma wala lapha ya wala wazi noma usihlukana nalezi ndlela obuyihambe bezikusiza ukwenza lokho wazi ukuthi ngithola okupheleleyo. Kodwa uhambe uzwe ukuthi hayibo mina kukhona engakutholanga, angizange ngi-experience le kamoya ongcwele. I wish kuzwakale bazalwane lento. I am the eyewitness of it. Ngiwufakazi wayo. Sengisindisiwe 1973. Amthola uJesu kwaphelela kwenele. Futhi akekho ayengeke akutshene ukuthi hayi usindisiwe uJabu. Futhi ngeke azahlehle. Nami ngiqinisa ukuthi ngeke ngibuyele emuva. Kodwa kwakunento eyayumzwangedwa, sengingedwa endlini. Ukuthi but angikaze mina
njengosibongile, njengoma, ngikhuleke ngomoya, ngikhulume ngezilimi. Lento yayiyiqhala impilo yami yonke. Niyangizwa bazalwane? Waphela u1973 angi-experienceile lento. Ngoba sizoyikhulekela. Uyazi kukhona abantwana baNkulunkulu abamkhonzayo, uNkulunkulu abamthandayo. Kodwa kukhona this deficiency, kukhona this hunger, kukhona this thirst. Uyamuzwa yini uJesu ethi nina nonke nomileyo kuJohn chapter 7. Wozani kimi niphuze. Lithi izwi likaNkulunkulu wayekhuluma ngomoya oyingcwele ababezomamukela. Bese liyachaza ukuthi ngoba babengakamtholi yena. Basebemtholile uJesu kodwa babesadinga umoya oyingcwele. Abesechaza uJesu athi eyiswini zenu kuyagobhoza imfula yamanzi. Bazalwane akumele ngenele kukhona la ngingakafiki khona. Akumele ngenele uNkulunkulu engenzela lokhu nalokhu kokwenyama kuhle ngiyambonga ngiyamdumisa. Kodwa lokhu kamoya ngiyamdinga ngenzele. Hallelujah. Oh my God. Namhlanje kushintsha izinto. God is going to shake the heavens and the earth. All along he had shaken the earth and things had showed ukuthi the earth has been shaken. Kodwa is about from this day sizokhuleka lo mkhuleko wokuthi baba njengaloku senzelo kwenyama nako kukamoya. We need Holy Spirit. We need to be filled. We need to experience praying in tongues, praying in the Spirit. Usho njalo ke lapho Jude 20 uthi brethren, beloved, uthi pray in the Holy Spirit to build up yourself. Ngoba that is the best way. Angilinganise ke bazalwane njoba ngenza iexample ngami. Waphela u73 ngiyakuzila ukudla. Ngiyamkhalela uNkulunkulu. Kuthi abantwana baNkulunkulu ngapha nangapha masekwenzeka ngisho ngithi oh this is what I lack. Yiloko engilambele. Ngoba bazalwane akufuneki ufake. Angeke kulunge mawuzolingisa. Funa kwakho ithi inkosi ngizwise. Hallelujah. Waphela u73. Hawu kwaqala u74. Nami ngawuqala ngomkhuleko ngithi inkosi awuzuphela ke lo nyaka. Nami ngayi-experience anga lena. Ngoba kumele ngi-experience konke kwasendlini kaNkulunkulu. Awubazalwane nangu 74. Hayi uyaqhubeka. Ngiyathandaza. Angiphuthi makukhona imkhuleka ngiphuthi. Uma kufuneka beze abazofuna ukukhulekelwa ngiyeza. Ngoba nginale thirst, nginale hunger, nginalento le phakathi kwami. Awuthokozi ngokuphelele uma kukhona oshodi ngako spiritually. Hallelujah. Hayi ngoba usukuganga mawuthi uyambonga uNkulunkulu uqinisile impela. Kodwa sewuthule phakathi kwakho iyasho le gap ukuthi but only if nami sengi-experience ile lento. Kanti uNkulunkulu uthi uma okunye ngikwenzele kona ngizoyekelana ukukwenzela lokho. What do you say? Waphela 74. Waphela 75. Ngicela ukuzithabazana nebangizwa yini. Ihanga lengihamba nayo iyangidla. Sekukuningi nokukhuluma kaSathane. Usekusathana ngikhothele ngishizwi. Athi enelithi iBhayibheli ongenawo umoya kaNkulunkulu akayena owakhe. Esheqamba amanga uSathane. Lokho akusho ukuthi ongakhulumi ngezilimi akayena kaNkulunkulu. Ngesikhathi uJesu engena kungena ubuthathu bonke bukaNkulunkulu uma mina ngimamukela. Uyise indodana umoya ingcwele. Hallelujah. Futhi ubozwa ngoba noma ngabe awukazi ukukhuluma ngezilimi noma ngabe unezinto ezinye ongakayi experience kodwa uyakhuluma nawe umoya ingcwele. Uyakwazi ukukutshela ukuthi not this,
not that. Ngoba umoya ongcwele akuyena yedwa lwengikhuluma ngayo ukuthi sizomcela ukuthi operate manifest ebandleni. Umoya kaNkulunkulu okithi, devil must not lie. Uyikho konke kodwa ukuthi simele ukulangazela iphiwo zikamoya. Ngoba lokho kuzogcwalisa ukulunga kaNkulunkulu. Uthi ke lana ake ngilinganise ngiqhubeke bazalwane. Shaw 75. Hayi angiboni lutho. Kuthe ngo1976 uNkulunkulu wasenzela umusa enkonzweni. Savakashelwa enye inceke ihamba nonkosikazi wayo. Mayifika la ebandleni iyona ngoba izoshumayela kwadedela umama ukuthi afakaze abonge uNkulunkulu. Lo mama mayebonga uNkulunkulu uthi bazalwane abazalwane bamandiya. Uthi ngase ngimkhonzile uNkulunkulu for 4 years. Ngithembekile kokweshumi. Ngithembekile kwimikhuleko einkonzweni enginikwa zona. Ngimthanda uJesu. Uthi kodwa nganginento eyisikweleti phakathi emoyeni wami. Ngoba ngangakaze mina ngigcwaliswe ngomoya ongcwele. Ngangakaze mina ngikhulume ngeilimi. Uthi ngimkhalela uNkulunkulu kungathi akangizwa. Uthi ke nje ngikhuluma nani nje ngathi senginalo mnyaka ewu4 ngisindisiwe lento ongazange ngiexperience. Ngathi ngenza iwashing nje uthi wayeserinsa ngaphandle sempompini erinsa. Uthi kwakhona izwe lithi hamba endlini yothandaza. Uthi wathi ukuzibaziba. Uthi laphinda lelizwe lathi hamba endlini yothandaza. Umeya endlini lo mzalwane uthi wathetha uthi uyaguqa nje ngoba uyedwa vele akukho umuntu. Wehla umoya ongcwele uthi wazibona esebhuquza phansi esekhuluma ngeilimi ayedwa in the house. Hallelujah. Wayethunywa uNkulunkulu okwangempela ngoba bazalwane njengoba nami ngithi kwase kuunyaka lo 1976 kwase kuunyaka wes4 kanti naye uthi kwakuyi4th year yakhe leyana. Ngathi uNkulunkulu wami kanti ngoba lento iyenzeka kunabantwana bakaNkulunkulu ozuhale wena kanti nabo they are hungry your hunger. Hallelujah. Nabo they are hungry as you are hungry. Bayamfisa uNkulunkulu. Kodwa lo mthandazo esizowenza sothi inkosi bonke abantwana banko are hungry for Holy Spirit. Do your word. Wena othe kakhulu kangakanani wena ukuthi ungebanika abantwana bakho abacela kumoya ongcwele. Do likewise our God. Awushintshi wena uguquka uyasenzela okufiswa inhliziyo zethu. Webazalwane nangu 76 ephela. Ngambonga uNkulunkulu ngalobufakazi ngahamba nginesibindi ngathi ngeke ngisalalela lutho olushow Satan. Hamba ngesibindi. Nakimi uma kwenzeka kuloya nakimi kuzokwenzeka. Kwafika u1977. 1977 la kaMashi kwami imvuselelo zetende engangikade ngisindiswe kulona eMaritzburg lo baba Mahlaba no Tata Mashicila. Kuvalwe izikole ke uOctober. Ngaya nami ngithi nganenhlanhla ngaqondana neimvuselelo. Mangifika lapha yana hawu namhlanje njoba kulesihlanu nje inkonzo kaMoya Ongcwele. Ngangijabula ngithi hawu nami namhlanje waphendula umthandazo wami. Webazalwane ngangi-excited kulungiswa kuthandazwa imphefumulo bonke abantu laba abadinga ukugcwaliswa ngomoya ongcwele isimila inceku la yababiza ukuthi abeze ngaphambili. Ngicela ukuthi wazi ukuthi uNkulunkulu uphendula imibuzo nayo nokukhathazeka onako ukuthi why you ngoba uyamthanda uNkulunkulu uyimisele futhi ukwenza konke kodwa unalesiceko sizwayo phakathi kwakho. Kwathi mase kubizwa bonke abantwana baNkulunkulu emva kokushumayela kwenceke yathi woza ngaphambili nami ngeza ngindiza ngiphakamisa izandla. Uma ngifika la ngaphambili ziyaqatha ke inyembezi ngiyayazi lento kade ngiyikhalela iminyaka ngeminyaka. Kwathi mase ngifikile la ngaphambili ngizwa amandla abantwana imphefumulo lesanda kusindiswa uyayizwa iconnectile futhi akekho ufuna ukusala
nabantwana baNkulunkulu lapha emuva awungilalele uyazi lo bufakazi obuzwayo ingoba uNkulunkulu ngoba the time has come. Hallelujah, the time has come. God is going to do this for you. Kwathi ngisaphakamisa izandla nami ngiconnecta ngezwe kumenyezwa igama lami lapha embhobheni phezulu. Jabu phuma lapho hambe emuva uyosiza abasha uyosiza imphefumulo lesindiswayo. Bazalwana ngithi ubaba lo ngizala ngevangeli from 1973 akakhohliwe kade mina ngagcwaliswa akazi ukuthi ngihamba nenxeba ngihamba negap ngabiyele emuva ikhona indawo phakathi esolayo ngoba ngifuna ukukutshela abakhona ama-obstructions kuba khona ama-disruptions whenever kunento uNkulunkulu akulungisele yona ngeke ngiyeke ukukutshela ukuthi bengakanani impi engibambane nayo njengoba bengizoma ngishumayele lentshumayelo ngoba uSathana akafuna abanye basizakale akabonga uJesu kodwa ngiyambonga ngoba umuzwile uNkulunkulu into eyiconfirm ukuthi yimi lo khuluma kanje awungabazi no matter what ikona ngimi kuze kube ikona su4 hallelujah abanye kodwa the thousands 4,000s 5,000s are over the air are hearing this message ngoba bayakudinga ukusizwa uNkulunkulu hallelujah ngathi mangifika ngemuva inceka uNkulunkulu isishoke phakamisa izandla zakho basho la imphefumulo wehle uNkulunkulu bazalwane kodwa kwasho ukuthi uyakuza ukukhala kwami enhlizweni yami webathandekayo ngiyayibamba imphefumulo la sibabamba ukuthi bangaxobani sibabuyisele eceleni asebewile webazalwane ngiyawezwa nami lamandla ngiyashokheka akhona lamandla kanti uNkulunkulu ubheke la enhlizweni yami ukulangazela usilungisele umkhuleko ekseni ngakusasa ngoba leyo mvuselelo yayihostwe abazalwane base Assemblies of God kaG kaMashu kuba neprayer ebalapha enzansi esontweni njalo ekseni uma siya kuleyo prayer ke ngakusasa ngomgqibelo ngo7 kwacaca ukuthi ngalelo langa kwakubaba Mahlaba owayezoshumayela washumayela ngezwi ongathi wena lalingekho relevant to Holy Spirit ekhuluma ngoMatthew 26 umkhuleko kaJesu eGetsemane sihleli la silambela uNkulunkulu yilona lo ngesidingwana senhlizweni engihamba naso bazalwane ilesi kwathi mayese esethi sesizothandaza wena umwarisha kangakanani uNkulunkulu ngoba nangu uJesu kuthiwa waphindela waya ngokwesibili eyokhuleka waya ngokwesithathu eyokhuleka elesho lomthandazo ukuthi baba uma ngenzeka le ndebe kodwa kungabi intando yami wathi wena umhlupha kangakanani uNkulunkulu ngalento oyifisayo enhlizweni yakho webazalwane wathi yasesiyathandaza manje asivala amehlo sithandaza wathi mangithi ngingakavala amehlo ngabona inkungu igcwele indlu akhona lamandla ngabona inkungu igcwele indlu wathi vula umlomo wokuthandaza muware again akashonga uJesu ukuthi sengiye ngiphindelela wathi muware again ngalesidingo sakho uyazwe bazalwane ngathi ngiphakamisa izandla ngithi baba uyangazi into eyenzeka anginayo igama layo kodwa engiyikhumbula kahle inceku kaNkulunkulu ababesebenza nayo obaba Mahlaba kwakuthiwa umzoli ubhuti Mzoli
owagquma inhlamvu lapha babehleli laphayana kwangathi uthunywa kimi ngqo ukuzothi ngoba ngilibele mina ukuthi baba uyangazi wathi vele uyakwazi ufunani wena kuye khuluma vula umlomo akugcwalise webazalwane hawu lelizwe elikhuluma la andingeze ukuthi iphimbo lika baba uMzulu ngangena kwenye indawo akabonga uJesu ngayithuka sengikhuluma ngezinye ilwimi ngathi ngiyabheka yilo uyasangana ubheka le nalo lalela uba happy kakhulu uNkulunkulu masimwarisha ngokukamoya kuhle naloko esikudinga zinhle nale imoto zinhle nale zindlu kuhle konke nokuthi asishintshele abantwana bethu kodwa how much more uma sifuna sigcwalise ngomoya ongcwele haleluya ngoba uyena ozosiza owazi ubuthakathaka bethu thina sazi ukuthi masikhulekeleni thina sazi ukuthi sime kanjani uyena ozosikhounselisha sizothandaza nathi manje sithi Nkosi uyakwazi ukoma kwethu uyakwazi sithokozela ukuthi you are there ngenxa yokukholwa ukuthi uthe wena masihlangana ngenxa yezwi lakho yokuba khona phakathi kwethu kodwa we need you. We need your manifestation. Yenze njalo Nkosi ngigcwalise. Hallelujah. Kuzokwenzeka. Fill me. Vula umlomo wakho ngigcwalise. Akabonga uNkulunkulu. Sizocela leyo prayer ke bazalwane, sizoletha leyo prayer item namhlanje. Ethi uma abasemhlabeni bebenzela abantwana babo okuhle abakucelayo, how much more uNkulunkulu olungileyo angebenzela abantwana bakhe mabecela kuye umoya ongcwele. Ke simcele the spiritual. Hallelujah. Futhi ungamyeki privacy yakho. Uma private yakho ukhuleka ungamyeki. Usho njalo uJakobe uthi ngeke ngikudedele ungangibusisanga. Ungamyeki uyimisele ngoba uyabona ukuthi isikhathi sini lesi and is ready to shake the heaven and the earth. Hallelujah. Ngithanda mayisethi ukuze you who are in Christ you'll respect and reverend him who is the consuming fire. Our God is a consuming fire. Nathi futhi usenzile saba ngamalanga ngoba phela sihleli kuye automatically masihleli kwi consuming fire nathi will be the flames of fire. Wenza ingilosi zaba imimoya wayesenza ikhonzi zakhe zaba amalanga bomlilo. Yiloko afisa ukwenza ngathi sizothandaza abazalwane. It's what we are going to pray for. God, let your Holy Spirit take operation. Manifest among us. Do as he likes. Ngoba bazalwane, he is able. Namanje ulinde thina. Ufuna ngikwenzeleni? Sho njalo. Yisho ngizokwenzela kuze kube nengxenye yombuso. Akabonga uNkulunkulu. Sesiyathandaza manje bathandekayo. Uthi ke wozani kimi ngigcwalisa athe iswini zenu ngiyagobhoza amanzi. Imfula yamanzi okuphila. Lento yoyinzwa phakathi kwakho. Uyazi ukuthi uma ukhuleka ngezilimi you don't stress. You don't strain. Kodwa usho nje amagama athi okuzwayo ushamathathu. Kanti ukhuleka omude kabi umthandazo. Holy Spirit knows what we must pray for. And the way esithandaza ngayo yena uyayazi. Ngicela bazalwane ningenzela umusa. Nize ngaphambili. Size la ngaphambili. Sizokhuleka a prayer of a corporate prayer. A prayer of isivumelwano.
covenant. Simcela uNkulunkulu, praying in one heart, one spirit. Simcela uNkulunkulu, noma ngashesha nje sisuyele singayihluphi camera. Hallelujah. Sizokhuleka in one heart, one spirit. Holy Spirit, do your will. Hallelujah. Kube nje bekungenzeka bengizohlabelela kodwa no. Kuphelele. Ngifisa kwazeke ukuthi kuphelele. Our God ear is open and is ready to do. Ngicela sibambane ngezandla bazalwane. It's a covenant prayer. It's a corporate prayer. Nkosi, do it. Abasemhlabeni bayakwenza. Nawe sikubonile usenzela. Naloku senzele. Sicela uMoya oNgcwele athi take control. Asivule imlomo sithandaze. Oh my God. Uyaphila. Hallelujah. Shemo khona tarabaka. Netheka na tarabaka ni cheri boroke. Ngubaba nobubelo bala nenwele. Wena waze sikudingayo, esikudinga manje, esikudinga ngalesi sikhathi insuku zokugcina. When things are moving, when things are shaking, shemoko na tarabaka. Rekenete kanata rabaka ni cheri koroke. Fill us, my God. Nanti bandla lako worldwide. Nanti bandla lako worldwide. Napa bantwana bako who had been hungry for you. They had been crying to you day in and day out. Befisu benzele. This experience, my God, konke kuwe kuyenzeka. Hallelujah. Abashiba babangabakho. Konke kuyenzeka kuwe. Shemoko na tarabake. Rekenete kana. Namaka na tarabaka ncheri koroke. Abanye baze baphelelwa ngamandla. Basuke ebukhoneni bakho. Thixo wethu namandla onke. Kodwa namhlanje Nkosi yami engcwele. Akusekho umuntu ozophuma. Goba, you are going to fill us all. You are going to do your will. Unitera bakanata. Shema konata rabakani cheri koroke. Hey, Gianzega. Our God is alive. Our God is alive. We're praying in one spirit, one heart, one accord. Kwenzele baba umsebenzi wakho. Kwenzele igama lakho. Thixo wethu namandla onke. Ibandla lonke emhlabeni wonke. Mighty Jesus. Yini engenzeke kuwe. Thixo wethu othandekayo sikubonile. Hallelujah. Sisho njalo sithi siyakwethemba. Wena waseCalvary. Owasifele eCalvary siyakwethemba. Usho njalo wathi kubafundi bakho abavuma uhambe ukuze ucele kuBaba ukuthi abathumelele uMoya oNgcwele. Namanje siyakwethemba. Hallelujah. Unitereka riboko na tarabaka shamaka na tarabaka ni cheri koroke. Hallelujah. It's what you are praying us for. Thixo wethu namandla onke. You are interceding for us. Uyasikhulekela day in and day out. Uxaki ukuthi pho thina simhluphi ngani uBaba. Ngoba uyabenzela konke bonke abakucelayo. Pho why not? Hallelujah. Uniterabaka. Shemoko na tarabaka ni cheri korake. Hallelujah. Thank you, Master. We thank you, Lord. Hallelujah. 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 Holy Spirit. In the name of Jesus. Gikuza wonke ama-obstruction. Kuza wonke ama-disruption. In the name of Jesus. Wonke amanga. Akhulunywe uSathane bambezela ibandla lakho. Thixo wethu namandla onke. Kweminye kwezinye ikhathi
uthe lento yenza disorder. Devil, you are a liar. You are a liar. God's people are hungry for Holy Spirit. Shema khona rikenete kanatarabaka. Siyabonga Nkosi. Semsebenzini wena. My God, you're shaking. You're shaking, you're shaking. Hallelujah. Siyabonga. Uthembekile. It is